sekusile. Nkosikazi, Mashando. Ubaba. Awuvuka phela nkosikazi. Yini baba kuseni kangaka? Kwenze njani? Akujabule, ulale kahle nkosikazi. Ngilale kahle baba wena. Hayi ngilale kahle nami nkosikazi, ngilale kahle. Into yokuvusa nje nkosikazi. Athi ngifonele umfowethu ngapha eGoli. Engitshela ukuthi kunekhala zomsebenzi. Baba. Zingase yivele kulamasonto. So bethena kumele ngidonse namhlanje ntambama. Namhlanje? Ngiyahamba impela ngendlela. Hayibo baba. Sizoyithini pho le ndaba? Sizoyithini? Angiwashile, angenze lutho, ayinile baba. Phela singathemelezi kakhulu nkosikazi. Ake silungise lokho okukhona. Hayi baba. Indlela ngoba phela nje manje nawe uyazi ukuthi la ekhaya into eziningi zibheke mina njengendoda. Baba shuthi angivukeke. Impela njengoba sikhuluma nje kumele ukuthi uvuke nkosikazi ukulungisa konke kufanele ukuthi mangihambe. Hawu kabangivuke. Nami ngizavuka ngiyokulungisa okunye ke nkosikazi. Hayi baba wangihlula. Ngiyazi mina le ukuthi ngizoyithini mina. Ngempela ngizoyithini. Uyahamba eGoli. Ngizosala la ekhaya mina. Ngisala nengane. Hayi. Kodwa angivukeke. Hawu soto bemfoka baba. Baba mngani wami. Kabamba. Awusaziyo. Ubani? Siyangena sezweni. Sikhona liphumile mngani wami. Hayi umngani wami. Ungangapha nami ngasemfuleni. Oh mngani wami, akwe ngikuthole lihlala. Hawu ngizabona mngani wami. Awucupha ngapha mngani wami. Nakabamba. Cha umngani wami. Ngithe nje ngithi ngiyawela la emfuleni. Ngicela intombi lapha ixeshile. Intombi. Umkamuntu lo khuluma ngaye. Hawu. Mngani wami into engizoyithini? Hayi mngani wami. Ngeke ngikwazi ukutshela ukuthi yenzani. Kodwa engitshela khona umkamuntu lo. Kodwa ngimbuye ngamthanda mngani wami. Manje siphethe ufuna kwenziwe njani? Angabi nayo plan egcwele kwamanje mngani wami kodwa kuyogcina mina impela lapha. Ngithandile lento yazi. Lungile mngani wami, uyazi kade sabandawona. Kodwa ke kuleyo kushola umkamuntu cha angikuthembisi. Ungangibali mngani wami. Ngiyakuzwa mngani wami. Kodwa ke ngiyaba yini ngaphandle kwakho? Uyangazi ukuthi wena uhlezi ungizala kuyona yonke into engiyifisayo la emhlabeni. Mngani wami, mangafuni ngobuke ngeseliwe, ngicela ungiphumele. Mngani wami. Ubaba nakho ukudla sengilethile. Nkosikazi ukudla sekulate manje isikhathi asisekho sesidliwe yinja. Yebo baba. Manje ngicabanga ukuthi njengamanje kumele ngibe indlela. Kodwa manje uba ngihambe ngisacela ukuthi kudlulisana amazwi kuwena nkosikazi. Ngisacela ukuthi uhlale phansi ngapha. Nkosikazi. Nginethemba lokuthi mangishiya wena kuleli khaya ngishiya insika nomgogodla. Wena usuzoba ubaba ube ngumama. Uzophinda ube ngumuntu. Uyazi nje na ukuthi ngakhetha kubantu abaningi besifazane. Waba nonkosikazi ngambuka emehlweni nami ngamethemba. Akekho ngamfanisa nawe lapha kule ndawo. Nasekuhambeni futhi lapho koGoli noma kube khona abakhona. Akubona abami bangaba banikazi babo. Mina owami ngibe ngimshila ekhaya. Baba ngiyezwa ngisengiphelelwa amazwi. Hayi kulungile nkosikazi nami nje kuyongithokozisa ukuthi ngifike zonke izinto zami kuleli khaya zimi ngomumo. Engathi ubaba ngahamba kahle mesihamba. Aphephe endleleni. Sethemba ukuthi idala sosivikela sifike lapha ekhambeni siphephile. Yebo baba. Sengicela indlela ke nkosikazi. Kodwa manje bangiphume. Akusondele ngapha nkosikazi. Maye baba uhambe kahle nkosikazi. Sisale kahle nantoza. Sizokukhumbula baba sinabantwana. Baba ungahamba kahle baba. Uphephe endleleni. Ngiyathemba nkosikazi ngizohamba kahle. Uyiphathe kahle yena phakathi kwaleli khaya. Awuswini. Angifike nje indaba.
lanamhlanje seliyafana nolwabatsha ngishabela uqobo lwabo abantu abangenandaba lutho nabantu abadala bevele benze nje ubelula konke abacabangayo uvele mbamba umuntu amsondeze eduze kwakhe benze noma yena ayicabangayo okushukulu ngisho njalo nami vele mbamba umuntu wakho amsondeze eduze emehlweni umtshela ukuthi uyamthanda wawapha lo muntu wena nje usabangani vele umbamba umuntu wakho ungasaba abantu wakho lo muntu ungabasaba abanye abantu vele umbamba umuntu wakho ubhekiselele njengoba emthweni wakho vele usaba abantu tshela mina vele umbamba musondeze ungena lana mina ungena phakathi lana hayi ngani vele ungena kwampumelelo vele ungena nami impumelelweni hayibo sonke sijahile njalo Kulungile nkosazana ngiyakuzwa ukushoya kodwa ngisacela ungaphi ithuba lokukhuluma naye nkosazana Ngiyaphila. Ngiyaphila futhi ngani. Ngiyaphila ntombi. Igama ngosiphayi sibonga ngaSibika. Ngaphesheya wale ndaba. Cha, sami sithene egcineni kunakho konke sakhe ubuhlobo phakathi kwemindeni emibili ukuze phambi kwakusasa imindeni ingaxabani. Noma ngabe umuntu omubi phambi kwabazali. Ngoba kwayikhona nje lokho uthi ngime nawe esibhangeni kanje sekuyisala amakhulu ekhaya. Ngicela ungidedele ngihambe kanti. Kulungile nkosazana ngiyathokoza nangelinye ilanga mawungafuni ukuphelele ithuba elifanele nami. Makwenzekile lokho. Ngibonga. Sotobe wami. Sotobe sawona baba. Mashana, kodwa. Yebo baba. Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila nje nkosikazi. Yizi inhliziyo yami ngasekho lapha engikhona isikuwe nkosikazi. Nale nyanga ngathi thatha kude nje ukucela ikhuluzile impela. Hawu baba, inkosi yami ngazi ngajabula ukuthi ngikhulume nawe ayisazani baba. Nkosikazi mina ngikhumbule wena kakhulu sithanda sami. Kodwa abantwana abaqhubakile lapha ekhaya.
Hayi baba yonke into ihamba kahle ekhaya baba. Hawu konke nje kuhamba kahle. Hayi ngoba kufuna nje ukwazi ukuthi uma iphela lenyanga uzothelela lapha ekhaya uzobheka wena ukuthi nabatwana. Hawu baba wakhuluma engathi usulana nje. Ngimpathele into ezimnandi lapho. Hawu baba. Lapho ngidinga ukuthi ngingabhekile ukuthi lapho ngoba konke kubephethwe yimina. Hawu kodwa baba. Hawu Nkosikazi. Hawu sweet. Uyabona ngaphela Nkosikazi hayi. Sengizothi ngabe inyanga esiphelile lapho kanje nawe mama. Baba sibekezela izophela. Iphethe imali emfuyo. Hawu baba iphathi. Hawu. Zote ziyanda lapho esibayeni. Hayi ziyanda baba ziyanda khona nezele nje hawu baba kuhle ekhaya. Hawu into enhleke le. Yebo baba. Athandana wami Aphumata. Hayi babu, ngicacamba kanjena. Khona yini lo simbonile? Kunentokazi engiyibone lapha ngaphesheya komfula womntaka mama. Ngisho ukuthi ngolwazi lwayo. Eyakuphi leyo ntokazi bhuti? Yakagcwaba ungonesi lapha ngaphesheya komfula. Hawu bhuti usufuna ukudlala ngayo naye? Hawu. Mntaka mama. Kanjani kodwa? Phela wena ngiyakwazi udume kabi uyadlala ngabantu besifazane. Kodwa ngiyakuthembisa mntaka mama. Loya ngeke nize ngidlale ngaye. Hayi phela umngane wami lo uyangifuni ngaye. Oh, vele kade ngakubona wena sisi. Uthi ayikho into enhle ongithandela yona. Kulungile. Ngizobona ukuthi ngenze njani ngaye. Kulungile sala kanjalo. Hawu bhuti. Buhle. Hayi cha ukaphansi dayo Nkosazana. Ngiyaphila njani? Cha sekhona. Ngiyaphila. Ngicela ukungithula ungangiphindi ngiphele ngamani. Hayi ngeke ngisakuthenga. Hayi. Cha uyaphila kodwa Nkosazana. Ngiyaphila njani? Hayi. Phela ngikulo ngakhala ngodaba lami. Bengicela phela ungizwele manje. Kambe wawuthe ufuna ngizwele kini? Hawu Nkosazana ngangiveze ngokusobala ukuthi ngizizwa kanjani ngemizwa yami ngawo. Usushokazi hardly. Sinasami ngempela ngajabula ngempela ukuthi ungizwe ngempela nje inhliziyo yami iyakuthanda. Futhi angikwazi ukungena ukuthi Lambe sengiqala ukuthi ngize mhlambe ekhaya. hayi indaba ezimnandi phela lezo. Okukhomba ukuthi ayikho into ezilokhu ichaza futhi siyavumelana nomuntu. Hawu angibona Nkosazana. Kodwa-ke bengicela ukuthi ungithembise izinto ezimbalwa nje. Yebo Nkosazana noma yini. Uzwida ngithi useGolf ngiloba ngangishilo ukuthi ngilomuntu. Bengicela nje ukuthi ungihloniphe kube indaba yami nawe nje. Endaweni ingazomuntu. Ngangithemba Kube yimi nawe nje. ngangithemba ngangilenze iphutha nje. Ngoba habe bekhuluma la ingafika manje eGolf. Hayi ngeke Bese-ke ngiyakutshela ukuthi mengayazi kuyochithwa kabugayo dadoswa kababa ngiyakutshela. usanda sami. Hawu, uma wangifundisa kulokho bekhuluma. Hayi asibaleke sihlukane. Sizobonana. Sizobonana sina sami ngiyabonga kakhulu. Okay baba. Hayibo, angikaze-ke kubile mina ngibone le nto yenzekalayo. Yena ngibukade nabondaba. Hayibo, awusiyeke khona manyana into ngiyaka futhi. Hawu wasayipho. Yes, and top on this small color.
Nkosandile. Awubheka ifoni. Ayathanda. Thumana bafo. Manje ngithi ngiyayibheka la ngento ngiyiphethe. Ngishayela uduzi la. Ngizothini ngifika. Ay, God. Oh, hey, come. Hey man, bukan. Bese ihamba nojuwe namhlanje. Bahle wena. Hayi. Awuze. Angihlale phansi phela, hlala Kupha kabani. hayi. Ngempela kungifanele ukuhlala phansi. Kulezi insuku. Kahle wena. Hayi, ngeke uzukholwe indaba ezimnandi engiyiphethe. Hayi ngeke. Angivele ngihlale phansi. Oza nazo mngani wami. Nami nje sengithi angabe ngidwanguza la. Angazi noma ngiyaphupha noma yini. Kahle wena. Kodwa ngiyazi uyaxekana uzongixekana. Yazi ungixeka phela. Kodwa nje Khuluma kabi khuluma waze njani? sengivele kaqonda kule ntombi. Ha? Ngiyakutshela ngiyigcina amademudemu. Yavela phela intembele. Kahle wena. Hawo kade ngubani mina? Yibambe ntombi. Angithi yabona sesixabana ke manje. Ntombi yakuthatha emfuleni usho le ngathi unkosikazi womuntu. Hayi ngikhuluma ngami mngani wami. Akukho ukuthi. Ngichaza wona impela. Le ngakhuza kuyona mngani wami usugcina uyinqobile. Singiyinqobile mngani wami. Uthando uyalazi mngani wami ukuthi uthando unjani. Uyazi ukuthi uthando ukuyitshela ukuthi into uzoyiyeka. Lokho liphikelela lona lithi hayi hamba nalo umuntu elimfunayo. Sikoshiyana khona ke ihlambeza. Hayi angisho ukuthi ngizile mngani wami. Ngeke ngiyalela inhliziyo yakho lapha esikhethe khona. Kodwa uwakhumbula amazwi ami ukuthi unkosikazi womuntu. Ana naye. Angikwazanga ukwenza lokho. Hayi. Yawuzwa mngani wami. Cha, engizokuthola khona nokwelami lokugcina mngani wami. Enguzwe ngandlebele ukuthi uyehla. Asazi ukuthi kokwenzakala. Hayi mngani wami, ngoba ngiyaphuthuma. Kodwa ngiyathemba ngoba ngizokutshela nje ngifuna ukuthi isithome sihlasele nawe angazi ukuthi usesathi labantu. Akumina noma ukulofokazana wakazwini. Kucaci ukuthi ngingekho kule nto manje ukuthi ngiyayeka noma nginawo. Ngilande sedakhe sikwenze njani? Hayi yabona bafo into esiyibonile lapha Eniyibone. ngeke yabo uma ukuthi umngani wakho lo kade ngimbone la lo abhuti ngiyacela bafo uzama ukuthi uyiqhelelanise kuyena ngoba manje lo bhuti lona simbone enza into engalungile nonkosikazi womuntu. Nkosikazi womuntu? Unkosikazi womuntu. So bengifuna ukutshelela lokho ukuthi wazi ukuthi ayilungile lento. Ngiyakwazi wena bafa awujwayele uphume endleleni. So nje angisho ukuthi ngiyakulawula wena ozoyibonela kodwa ngiyacela kulona. Baba ngithanda indlela osiphethe ngayo, ngithanda indlela ongisanda ngayo. Mina ngichaza ubuhle bakho, umuhle. Mina ngichaza ubuhle bakho, umuhle. Ufuna la ngalesikhathi ngoba ngilindele umuntu. Cha ukukhumbula nje isithando sami ngenza ukuthi ngizenze kahle. Hayibo Melusi. Melusi kunento ekumele ngikutshele yona. Kwenze njani Hayi ngimele ibhakede phansi. Kunento ekumele ngikutshele yona Melusi. Kwenze njani? Ngikhulelwe. Hayibo. Ngikhulelwe Melusi. Yabo mangithi ngibala izinsuku ingane yakho uZwide kudala hamba. Ingane nje yakho Melusi ngikhulelwe so ithini lento kuZwide. Mina bengingane msulwa ngingahambi nasebusuku ngingayazi ngisho imkhuba yasebusuku ubuka manje njani la mina bengingane msulwa ngingahambi
sebusuku uvuka manje njani na ngiyalesaba igoli mina